Isusukhuluma inkulumo ekhulunywa ngezwe kweminye imicimbi econa noma-ke egxeka isenzo esenziwe uBaba uZuma ngokuphuma iqembu lakhe i-MK Umkhonto Wesizwe. Ukhumbula ukuthi uBaba uZuma ungumholi weqembu Umkhonto Wesizwe, kade-ke engumholi weqembu i-ANC, wehliswa ngezathu ezithile njengoba-ke esekhuze ibuya manje ngeqembu MK, okukhomba ukuthi uzolwisana nobubha babantu abamnyama noma-ke uzolwisana ney'nkinga ey'bhekene nabantu abamnyama. UNgizwe-ke ube sekhuluma emva kwalokho kwase-ke kuvela imibono eminingi. Kanti-ke uNgizwe ekhuluma wathi ikhaya alishintshwa akaze ngibone uDododvu ekhehla ukuthi uphuma umusi lo ngaza twasiyodwendweni wavela wagcina uvelile ekugcineni ukuthi cha wena nje ubuswa isisu wena. Wawehla wenyuka la nomkhulu umemeza uthi ayikhale umkhulu wenziwani uNxamalala lutho nje awufuneli lutho wena wawuredi ngisho ukuboshwa wena for uNxamalala. Namhlanje wena uzothi awukazi uzwe ngisho emlandweni uMdododvu wekhehla uphuma inxiwa. Uyahlekisa ngoba naku ulambile wena. Ubuswa isisu wena phela. Ubuswa yisisi impela. Yiko bewuthulile sonke lesikhathi. Wenze kahle kusheshe uphumela obala kungakayiwo okhethweni. Ngoba nje obiKZN nje sesiyithathile already. Ngoba nalomcimbi ade ukhuluma kona, ukhuluma kubantu abawu3 wena. Bukhuluma abantu abawu3, bubhorekile wena ugcine sokhuluma izindaba zepolitiki. Emcimbini enithi owengoma nomculo wamaskandi sokhuluma ipolitiki. Indlala. Indlala, ubuswa indlala. Ofana nathi nje silambile esingenankinga. Isidla isinkwa siphuza amanzi, umbhubhudlu. Sithule. Hamba uyongena ku live uyiphikise lento ishilo. Uqamba amanga ukuthi bungasho kuNxamalala. Izothatha iMK, ngifuna ukukubona ukuthi uzothini. Uhulumeni wamabhinci. My foot. Hayi, yeke. Hayi, mabhinci athanda iMK nimzwile. Hayi. It's not to make sure baba. Bekushintshe le statement, ungaxolisi futhi. Uphumela obala siyabathanda abanjengawe. Awuyibuki lento ngokuthi indlela eseyonakele ngayo ngenxa yemali ama-billions afakwa yilama 2 families, the Robert and the Oppenheimers. Awuboni ukuthi it is impossible to have a renewal within the same system that is so strong eyaqala ukwakhiwa many years ago. Awuboni ukuthi the only possible way to save umuntu omnyama is to form a new political party that continues with the desires and the foundations and the ideologies of the past, which is the Pan-Africanism and the black consciousness. Hamba-ke na ukhulume lese sakhe isingisi. Uzama ukusho lento engishoyo. Noma ngangiphequlula ungisho futhi muthandi ungangiphenduli ngoba phela ngidumile mina wena udumile. Kodwa ngeke ngayidefend MK. And laba abangilandelayo bazoma nami si defend MK. Wena ubuswa ipolitiki yesisu wena. Dayisa ngomzabalazo ngenxa yendlala.